The list keeps getting smaller. Lawa amaculo amaskandi akwi-top 30 ye-YouTube. Khathi siqala ukwenza le ngosi ebe-6 kodwa manje sewu-4 kuphela. Ingoma esasela phana kwi-top 30 ye-YouTube le khishwa into encane ehamba no-Naledi Aphiwe, Love Language. Isayibambe kuyo number 29 ngama-views awu-174,978 elandelayo. Kube kaSikweletu ethi into enhle isayibambe ku number 27 ngama-views awu-645,424. Sayibambe kahle kakhulu kuSikweletu kodwa isiya ngasekugcineni ekuphumeni kuma-trending songs. Bese kuba ingoma kaJoko lapho ezibiza khona ngeHobosha featuring uMzukulu mfana waceza. Ingoma ethi umamemeza yona isina 478,979. Isayibambe ku number position 17 okusho ukuthi akufani isahleli isazohlala kancanyana isikhashana nje esithize. Lezi ezinye esezosheshe iphume lezi yathi sisanda kuhlola kuzona. So isayibambe kahle ke. Lokho yaphuma nge-17 February 2025 number 17 ku YouTube. Eyokugcina ingoma ethi Mjolisi featuring Mnqobiyazo Mayidololo okungumusic video wengoma ethi Mayidololo eyashisa ikhotha last year. Sebeyenzele umusic video wayo kulonyaka. Le ngoma yenza kahle kakhulu ke. Ingakho isihlanganise ama-views awu-932,604. Ihleli number 14. Sophinde sikhumbule ukuthi bonke ke labo bantu abala bazophinde bebe khona ke kwi-15 year celebration of Blue Nation Mjolisi mina Mnqobiyazo. Nalo iHobosha lizobe likhona uNjoko noMzukulu naye uzobe khona. Umuntu encane uzobe khona uSikweletu angabi nayo sure ukuthi uzobe khona yini. So bathokozisa kakhulu ukuthi abafowethu abasayibambe lapha kwi-top 30 abanye babo bazobe khona emcimbini othinta iDlamlenze lapha eCarnival City eGoli. So asithembe ukuthi mhlawumbe lezi ngoma zizothi ukuhlela kancane lapha kwi-top 30 ngoba sayidinga ingoma zethu ngamaskandi ube ziyibambe lapha indima zidlala indima enkulu lapha ku-top 30 kuma-trending songs akumelanga sicasha so sonke isikhathi ngoba ade besanda kukhipha ke ingakho ke ingoma zabo zikuyiyo i-top 30 bekuyilokho okwamanje. Sophinde futhi ngokuzayo sizoqhubeka le ngosi sizobheka ukuthi ngabe khona ingoma ezikwi-top 30. If azikho ingosi izothi kuma kancane sibheka nje izinto ezitrendayo nezinto ezenzakala ngaleso sikhathi leso egameni lamaskandi. Ngiyabonga nisale kahle.